ntoni yabo ngithi asihambeni mfethu ayikho inkinga makuyi mnganakho yabo masifika lapha yabo nami angakatholi ikluna kahle kahle uthi kuhambani mangifica umnganakho yabo kube khona into ethi hayi mfethu lento ungayithathi kancane yabo ake umngani wakhe ukuthi engigcine naye ngiyakhetshana naye ukuthi kanjani uphuza naye umphuzisa amancika ntontoni wazi ukuthi umithi ne and then ngiyangitshela indaba yestory ingane ke nilahleke phi ne yabo asuke behamba mfethu yabo it was sad ke ngaleso sikhathi mfethu bakhomba umgodi wetoilet mfethu ndaba yinkinga yakho bakhomba umgodi wetoilet and then sure it looks new ukuthi ugqijiwe mfethu yabo ubona ukuthi inhlabathi intsha yabo like lamuntu usanda kuyigqiba lento le yabo angisebenza sure so I was like yabo mangibona angihlanya kakhulu ke la hlanya kakhulu ngabiza umngane wakhe ngathi abawumbeke lo mgodi ne yabo bakhala ngokuthi umgodi busekagcwele ngeke bekwazi ukuphatha ngathi abawumbe lo mgodi ngifuna ukubamba ingane yami ngezandla ke noma amathambo ayo ngiwabone ke yabo so things change ke lapho ne bakhomba umhosha yabo bekhomba umhosha ngiphinde ngithi kodwa Jehova namandla bangenzani yabo now akusewona umgodi sebethe ngemhosha ke manje yabona sekumhosha ke manje then akufiki kuwena othama ukuthi since bevuma yonke lento ulandele amaphoyisa ube yona khona angafikela ukuthi angibiza amaphoyisa ne because okuvela already ngathi uthi lento sinesikhathi yenzekile bekahleli lapha asabe ukuzongibona ne ngoba manje uyazi ukuthi ingane vele sekayikhiphile yabo sure yeah nabankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zelizonke khona eNingizimu Afrika lena iBlack Live TV igama lohlelo ke indoda ayikhali sikhuluma namadoda ayagonyuluka akhulume ngaphakathi ezibilini sizozwa nje ukuthi bagonyuluka abakhuluma ngani ngoba imvamisa kwazi ukuthi abantu besifazane bakhala emathonsi kodwa namadoda ayaveza ukuthi cha Kings cha nathi sikhathazekile sicela ukuxoxa sizoxoxa nawo ke sizwe ukuthi ngabe athini kuyinkosi yabaswele igama lami Kings Chaka ngokaluqa sizozithi ke sicake sishaya impunyelo mfoka amancinza kancane ededele intombambi yesuke nobhambathi imhlana amagwala sibonga kanza kwethu kuba ingxenye yohlelo ama comment ama like subscribers ama share yonke into eniyenzayo niyenza iBlack Life uNkulunkulu anisikelela nisize aligcine njalo asikelo dabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi insizwa sinayo izogonyuluka ngani la ohlelweni mtaka baba yebo sanibona ngwawethu wena njani ngoba sikhona siyaphila hayi ake sizwe ke mfowethu ubani lo hayi kamela mina ngusibusiso ngasha ngasisibongo so ngokusuka la elindelana ne mfethu mina ngeke ngaba nenkinga ne uma ingane zami baze baba babili bekhipha ingane mina ngingazi yabo and then uthola ukuthi into masengiyilandela ngibona ukuthi lento akuyona imistake ne because ngiyahamba ngicine ngiya kodokotela ne so ukhulu kwami ke ngikhulele khona elokushini laselindelana ne so yazi noma masikhula mfethu abazali bavamise ukuthi basithande futhi basiprotect yabo ngikhuliswa umuntu wesifazane yabo so that's why ngimhlonipha umuntu wesifazane yabo because ngiyazi ngomuntu wesifazane yabo so ngokukhula kwami ke mfethu yabo bengishaya ke vele ingane mfethu yabo mshaya wesini yazi all the time mfethu yabo nje noma ngimisa umama mangibeka istory sami understand yabo so webhayi ke mfethu ukuthi mangikhula nami uthando liqhubeke lithi manje ngiba serious ndoda athola umuntu ozomphilela ngithola nje ingane yase Shepstone ne so suka na esikoleni ke beshana imatric sigcine sifunde eclassini elilodwa sigcine sifunde eclassini elilodwa because by that time it was 2015 so ngalo 2015 masuka ka grade 11 nalo muntu suka naye ka grade 10 ne uyangazi ke ukuthi hayi bengishisa vele yabo because ngize ngathandana nabo bebathathu ne besuke lokushine eli1 but ngakhona ukuthi no ngimtshengise ekuhambeni kwesikhathi ukuthi hayi no sengiyakhula manje ne akushiya konke kade ngikwenza ne so luckily by the time wavela wakhulelwa yabo so ekhaya ke luckily into ovela uyifisa angivele ngikufisa lokho mfethu like ngifuna ukuchazela ngale story so ekhaya ngikhule bengihlala neOledi ne so besibathathu kwiOledi washona usisi wami it was 2008 washona ubhuti wami it was 2015 yabo so la ekhaya yikho ingane mina noma ne sengiyayidinga ke manje ingane yabo so uNkulunkulu awenza ama plan ne so mayikhulelwe lentombazane
besinakho konke ke mfethu noma beyimisela ukuthi ayikhulise ingane ne yabo so mayikhulelwa washaya uDecember ukuthi ahamba ayovakasha kubo ne sure besingenayo ke relationship enhle noma wakhe yabo yena umuntu wami ne because most of the time mfethu yabo because ingane yakhe iqale ngami nje ukuthandana nomuntu no so ngayifundisa lezi zinto zokujump ama-fence ama-wheel nento keep ebusuku shayitshe shayikhwele shayise exactly yabo so mfethu as much as izinto bezenzeka ngibona ukuthi khona lokhu uma wakhe mhlambe akubonayo kumina ukuthi I know udlalela mhlambe uyidlalela yabo iPlayboy yabo mhlambe uma wakhe beza nalezo story ne ukuthi I know ngayidlali le out iPlayboy ne showcase no so naye bekambona ukuthi mhlambe ekhambeni kwami ngimhethile mfethu yabo through mhlambe ukuthi ngithanda nabanye abantu ebazi ne but ubekazi ukuthi ngiyamthanda ne wait a minute laba bantu uthandana nabo abanye thandana nabo yena ekhona efika eqala bafika emva kwakhe yes bafika emva kwakhe alright carry on so she understand ke so wamitha mfethu theme imitha sifunda umatric umatric iclasslet lokugcina yabo I was proud ngijabulile nje ngempela and then wafika esenini ayovakasha kube emakhaya ne wasuka wahamba ovakasha so kwaphela uDecember she came back on January beku 2017 bekabuya emakhaya ne maybe uya ngo January I was like wena uhamba ukwakhulelwe ke and then naye be curious ngalento okungitshena ukuthi ayisibu ngizizwe ngathi khona into yabona into le mfethu yabo ukuboneke nawo masama ajithi ukuthi mangabe uzizwe ujabulile uqala umenze ngathi uthi I know kunengane la kanti uyazazi wena ukuthi no ngaphakathi yayizwa ngijabulile manje ne ngamkhulula waya kuba mangabuya mfethu ubuyisisa sikhe ne mangimbuza ungitshena ukuthi beke bakajabulile kubo bekuyinyuye ne uzizwe ngathi uphethwe isisu ne wagijima wayethelete ne but bengayitsheni ukuthi usekazala ne but umama ngimbuza uthi ma ngeke umuntu wesifazana ungakwazi ukuzizwa masuzala ne so ngenxa ukuthi siyabambisana naye bengisamthanda la yabo ngiaccept ke ukuthi akwenzekile emakhaya ne but angisikholwa kahle istory yabo yes because bengingekho then we went to the doctor ne masifika udokotela akhulume nami ensayidini ukuthi I know bayayazi bona into eyiphutha nento ebeyinhloso yabo but ayikhiphile ingane yakho nje mfethu for the only fact ukuthi siyabona lo muntu khona izinto ayisebenzisile yes yabo lonto le I was like okay ayikho inkinga ne like yabo bese ngingayiqembile ngisho igama ke lengane yabo amajita bevamisa ukuthi ayiqanjwa mfethu ingakanjani ingakabelethwa mfethu ne but ngibukele yanto yabo umama bekahleli enale yakubhoreka ekhaya endlini ne abona ukuthi no uyamdinga umuntu azomjabulisa sure lokho kungenzeki ke mfethu yabo like kwangicindezela kakhulu because I'm starting having visions yabo ngiyaphupha ama dreams ngiphupha ngengane esehlathini yabo because the last dream nje ngiphupha ngene ehlathini ne mangicosha lento ngicoshe is like yabo ingane mayisayihlulu ngiyayazi ingane mayisayihlulu mfethu yabo so ngicosha into kanjalo and then light in a darkness yabo so mangicosha lento ivele ikhulele ezandleni zami ne gcina kuumuntu ongangami yabo so lezi zinto ziyasihlukumeza mfethu as much as abantu besifazane bewenza ama-abortion yabo kubalulekile ukuthi nathi sazi njengabantu njengobaba beyingane yabo because ukwandla ingane mfethu ingane hayi ukuthi like for really mhlambe mfethu ikhula ngemali ingane mfethu iyakhula mayikhona egcekeni senza wonke ama-plan ukuthi no ingane kumele ikhule ne so ngenxa le connection ukuthi singabi nayo yabo la ngibona khona ke mangifika ngimchazela cela senzele ingane ama rituals ke noma simqambe igama ke yabo but yena iyodwa into akayikhuluma mina nomama sesikaqedile ngalezo zinto wena usalapho ne yayibona into le uma wakhe ne so ngase ngiyibuka just like ukuthi abazali banayo liyamthelela na ukuba nabantu besifazane ne ukuthi no wena lo muntu omtholile uyambona ukuthi ubusy kephi lengane kugcinela izokudliwa ba yabo kanti by the time I was ready ukuthi ngaba nayo ingane ne and then ugogwayo ingane beka ready ne
because bengikade ngimtshela uma uthi ma khona umuntu okhona ne ya uma bekambona ke mayifika ekhaya ewasha yabo but into engiphathe kabi kakhulu mfethu yabo mangifika kuma wakhe ngithi mhlambe ngifuna ukwenza ama rituals noma ngifuna ukwenza ukuthini athi uma wale ingane yala ekhaya kazi yakhulelwa but uma wami uyayazi ingane ikhulelwe ya uma wami bekamazi ukuthi bekakhulelwe by the time but uma wakhe angitshela ukuthi angimazi mina lo akakhulelwe la ekhaya ekubeni ithekeni yona ayivumile nakuwena bekade ivumile vele ihamba kumina yabo so ngokuthandana naye uthi ke asingabe sakwazi nami igcine ngiphuma leya nto leya yabo luckily ngithole nje new love yabo so you know uthando lusha ne make us crazy nje mfethu senze lezi zinto yabo so I had another problem ke yabo so mangithandana nalengane le naye imithi yabo so this one ngihlale naye ekhaya until 7 months yabo so senginayo le nto ukuthi umuntu ne so akacela ukuya kubo after the 7 months yabo akacela ukuya kubo so bekahlala nje around ke naselokishini so ngoba ngila elindelana intuzuma around nje mfethu yabo ahambe kubo mfethu yabo maya kubo hambe Friday yabo so nginale nto ukuthi showcase uyabuya Saturday or Sunday yabo lonto le hayi ngimlinde angaqhamuki Saturday angaqhamuki Sunday yabo kuphela mhlawumbe insuku kuzize zibe yi2 because ingane yakube encane yaqhamuka ngolesibili nje ingane encane wathumela ingane encane ne uthi akaze ngibiza ngisuke ngiphuma mangibaphuma hayi ngibizo hawu indaba mfethu ungeze endlini ngithumela ingane encane yabo anginakile ne anginake next ne ufakile something la ngaphakathi ne mawuza lapha ubona umuntu okakhulelwe ne but masufika uyeza ukuthi yabo mangifika vela kukhiphe phansi isililo yabo akhali yabo mina indaba kwenzekeni mfethu manje isisu athabe siphuza ke nomngane nami ngale enkomeni mangifika enkomeni sadla amazeno kanami incika yabo angithi yabo sethi khona into abayidlila amazeno or incika so lezi zinto ezivamise ukwenza umuntu abelula nje yabo eswini na somewhere but mina angibukanga kanjalo ukuthi udlela amazeno or incika yanindlela engitshena ngayo ukuthi khona into akayisebenzisile yabo for ingane yesibili for ingane yesibili le yabo and then lese ngiqamba ngisho uyiqamba na ngiqamba umndeni ne ngoba la idlaleni bekusele kuyimina kumama kuphela so lo muntu bekafikile ezokwandisa umama somndeni so mangiqamba kanjani mangifika ke angitshene ke ukuthi it's a second baby and then nginaleya iga ukuthi angangitsheni leyo nto kwenzekeni ingane ike yabo was like ngaqala ngahlanye lapha ngathi lalela la ungangijwayelike kabi mina ke mfethu asamba ngijongisa la uyifihle khona lengane noma lapho ke othi wena ingane ugcinisa le khona yabo ngishintshe ngisho ebusweni ke manje achaze ke umngane wami uNtontoni yabo ngithi asambeni mfethu ayikho inkinga makuyi mngane wakho yabo masifika lapha yabo nami angakatholi ikluna kahle ukuthi kuhambani mangifica umngane wakhe yabo kube khona into ethayo mfethu lento ungayithathi kancane yabo ake umngane wakhe ukuthi engigcine naye ngiyakhetshana naye ukuthi kanjani uphuza naye umphuzisa amancika Ntontoni wazi ukuthi umithi ne and then ngiyani ngitshena indaba yestory ingane ke nilahleke phi ne yabo asuke behamba mfethu yabo it was sad ke ngaleso sikhathi mfethu bakhomba umgodi wetoilet mfethu indaba yethenga yakho bakhomba umgodi wetoilet and then it looks new ukuthi ugqitshiwe mfethu yabo ubona ukuthi inhlabathi intsha yabo like lamuntu usanda kuyigqiba lento leyo angisebenza sure so I was like yabo mangibona angihlanya kakhulu ke la ahlanya kakhulu ngabeza umngane wakhe ngathi abawumbeke lo mgodi ne yabo bakhala ngokuthi umgodi busekagcwele ngeke bekwazi ukuphatha ngathi abawumbe lo mgodi ngifuna ukubamba izandla ingane yami ngezandla noma amathambo ayo ngiwabone ke yabo so things change ke lapho ne bakhomba umhosha yabo bekhomba umhosha ngiphinde ngithi kodwa Jehova namandla bangenzani yabo now akusewona umgodi sebethi ngemhosha ke manje yabona sekumhosha ke manje then akufiki kuwena awuthama ukuthi since bevuma yonke lento ulandele amaphoyisa ube yona khona angafikela ukuthi angibiza amaphoyisa ne because okuvela already ngathi uthi lento sinesikhathi yenzekile bekahleli lapha asaba ukuzongibona ne ngoba manje uyazi ukuthi ingane vele sekayikhiphile yabo sure
So mangifika emotion ila ngathola khona evidence ke ukuthi ya ingane it was here yabo ingoba ezayigcwele igazi yabo ilontonja and then after a couple of weeks watholakala ingane eWestridge eStamkokweni so the same river the same sewage bayisebenzisa the same sewage ephumele Westridge yabo after a couple of days yabo so sometimes mfethu siyaphila anti ingane zethu nazo ziyaphila mfethu yabo ngoba ngeke sikwazi ukuthi yawo ingane yami yabo and then maybe sometimes basebenzisa ama child welfare abantu ukuthi bakhulisa ingane yabo so the anti aslimaza kakhulu mfethu they take decision on their own yabo ngaphandle kokubuza kumina ukuthi and nane olede elincanywayo ezokwazi ukusupport yes exactly yabo sure yabo but what they think bona bayicabangela bona ukuthi hey mangiba nemngane manje what after ke yabo noma mhlawumbe amabele ami mhlawumbe azolenga noma ntontoni umuntu aforget ukuthi ya akuyona ngoba kuphela nje ukuthi ulahlile mhlawumbe ihlulu noma wenzile just an abortion but lo muntu ubulalizwe mfethu yabo wabulala abameli wabulala odokotela wabulala ini yabo what if lo muntu obakala phaya uyena umuntu obezosave wonke umhlaba ne from ezimeni vele ehlukene differences faceana nazo what if beke uyena uzoshintsha yonke lento ukuthi no today mina mhlawumbe bekumuntu wesifazane bengizokamzala ne mhlawumbe kuzoba uyena oshintsha yonke lento ukuthi I know indaba ukuthi ingane ibulawe for no reason ayime manje yabo because mfethu ngaso sonke isikhathi siyabezwa bekhala eTamkokweni yabo and then kwafika la ukuthenini khona I need to change yabo so ngaba stressed end up estradini mfethu yabo ngithi ngisafuna ukubuza leyo nto ukuthi i-affect kangakanani since sesibona situation yakho njengamanje too much yabo so wagcina estradini uconfuse yona yonke lento end up smoking yabo like ngicina ngiphema ngahlala estradini mfethu where ebengeke ngimagine khona ukuthi ngiyobe khona yabo eThekwini eGoli la eThekwini yabo ngihlale kakhulu eThekwini mfethu yabo ngithe mangifika la estradini bengihleli mfethu ngilode ngizama ukurecover but ngingakhona ukurecover because kune part yami engayazi yabo kunembewu yami engayibonanga ne yazi mfethu mangabe sitshala imbewu iproduce enye imbewu so nami ngiyamfisa umuntu njengami so ngasho ukuthi ingihlukumeze kakhulu yanto mfethu yongayazi like ingane yami and then zibe two and then I just felt like ke anginayo inzalo yabo ngicine ngizwe ngazuthi inzalo anginayo ne mhlawumbe bonke labantu bengiqamela amanga bekuyingane zabantu mhlawumbe bengithanda bese bencane ukuthi bayizale phambi kwami ne but ifike leyo nto ukuthi no bayafika emaphushweni bezokhuluma nami yabo ingane zami mfethu ngiyayibona emaphushweni ngiyayibona mfethu now mfethu ake sibuke la ukuthi njengamanje khona umuntu oboka la eBlack Life uyasho ukuthi most of it kugcwala abantu laba sebebizwa phecelezi ngamaphara uthi wena kade usemgwaqeni uhlala khona for isikhathi eside nawo womunye walawo bantu ababizwa kanjani so omunye umuntu mayibuka lawo abantu wazi ukuthi babe emdlombe nje bayisukela emakhaya bezala nawo usitela istory esihlukene ukuthi into ecreate into ukuthi ugcina usemgwaqeni ukuphazamiseka nxa situation umuntu wesifazane olahle ingane zakho wayikhipha without concern yakho so now ukhuluma nomuntu lapho unga-understand situation yomuntu ogcina sekuma drugs ogcina sese-rehab oyibona ese-stuck part nendawo uyamchazela to understand ukuthi kwenzakalani ngani as abantu agcina sebephila lempilo mangabe sifika la sigcina sibuye ngazuthi asinangqondo ne ngathi asiphilile masihleli lapha emgaqweni ngathi mhlambe ke kwanathi sisuke mfethu sometimes sisuke silahlekile nasemqondweni we think ukuthi yabo umuntu uyahlupheka or we just a poor man kanti umqondo mfethu ohluphekayo most of the time so when God comes yabo he changed my life yabo uNkulunkulu mekafika ke empilweni yami mfethu wenzile imangani seyiningi yabo he changed my life each and everything I touch yonke into iyaphila mfethu yabo and then I was like vele eBhayibhelini bekahlala emaphareni uNkulunkulu Noah bekayiphara uMoses bekayiphara so what the different ngami mangizothi I will forsake you my Lord ngalesi sikhathi wa-introduce ekukholweni I was introduced by uMamswela it was Joy Community Church so ngikhule vele ekhaya ke besikasonta yabo kuba sekholweni ngikhule ekhaya
Kuvele kuyinto yes ekhona. bekuyinto ekhona But wena ukubalekela bengikubalekela after the situations were introduced wabheka. after the situation was introduced in the name of the Lord yabo. So i-journey yakho to ukukholwa from into ade ukuyona mawubuka omunye umuntu osesemgwaqweni njengamanje oneyinkinga ezifana nezakho. Yes. Ungam-advise kanjani ukuthi ukukholwa kuyi-solution yonke into kukusiza ngani wena siqu kule simo obhekene naso? Okay. So today I'm telling you that you're not homeless like awulona iphara mfethu. uNkulunkulu kwazile kumina washintsha le thing from para to paradise. uNkulunkulu umuntu omuhle isikhathi esiningi masondela kuyena bafethu. Uyasithanda ngaso sonke isikhathi. He dwell kulabo abantu ekuthiwa amaphara. He dwell kulabo abantu ekuthiwa bayahlupheka. So kubalekile ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuyithola thina. Sikwazi ukuyithola ukuthi uba yabona asuwana amaphara samaphara emiqondweni noma abantu abasibiza ngamaphara. Nezimo ezempilo ezishayile izona ezisibeka emgwaqweni but masondela kuyo uThixo uyakwazi ukusikhumbula. Sambona uNkulunkulu ekhumbula abantwana bakhe naseBhayibhelini. Masikhumbula uJob mfethu uSathane umlinge kakhulu but he stayed in faith. So that is where I go now ukuthi you must stay in faith. You must value yourself because now abantu abaningi they do not value us as living people. They value us as dead people. So they end up pledging most of the time. Bagcina behlezi besipha imali besinikelela yabo. Most of the time umuntu onikelelwayo is a dead person. Yabo but thina siyaphila ke yabo. Like now esikhathini samanje mfethu ngisho ukuthi wherever you are mfethu yabo. Yeah, you must stop thinking ukuthi mfethu uyiphara yabo. Like I've been hearing yonke lento mfethu abantu basithatha kancane yabo. But this time yabo I felt like uNkulunkulu he can touch each and every para elisemgaqweni mfethu yabo. Likwazi ukuthi liphinde libulele phambi kwaThixo ne because uNkulunkulu ukhona nganza ukuthi uyaphila nangasikhathi. Uyena uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe is the same God ozosikhipha kulento yewu. Ngoma sibuka lento yewunga sibuka lento yaseGibhithe iyayiphinda umlando wayo ngoba nasi uyasibona singcolile samaphara yabo. Singcole sigqoka ingubo zaseGibhithe mfethu yabo. So siyayishiya phansi ngalesikhathi nganza kwethu. Lithi lezo ingubo uNkulunkulu wayishiya nganza kwethu. So isikhathi sokuthi siguquke nathi akwenze eEgypt into asangayenza namanje asikhiphe nganza kwethu lezo zinto. Siyabonga kakhulu Sithemba ukuthi mhlambe namuntu obuka lapha uyafunda and for the fact that uzela impilo yakho seqala ukubonakala ukuthi ufuna ukuya ngakuphi even though mhlambe uphila nabantu ke okusenzima ukuthi bakuthembe. Yes. Ngenxa yegama ezithile abazaziyo ngawe futhi noma ngathi uyaxoxa ukuthi usukaphi kanjani kunzima ukuthi bakuthembe. But into iwukuthi egcineni kosuku ufuna wazi ukuthi abakuthembi njengenxa yezinto ezithile ozenzile futhi ke abakusukeli. But into ufuna ubalinde ezinabo ufuna balinde baze bamukele ukuthi you change guy usubuyele empilweni yakhe efanelekile. uNkulunkulu omkhonzayo nomkholwayo usekubuyisela endaweni right. And even labo bantu besifazana abakuhlukumezile kuze ube la ukhona usubaxolela usufuna ukuphila impilo yaphambili. And if ever kubuya amandla obumnyama eza kuwe again uyawafighta ukuthi abuyele back la abelonga khona because la emzimbeni wakho kubelonga into right. Kubelonga umuntu ozoba ubaba kusasa kubelonga umuntu ozoba ku-TV act asinikeze everything esifuna ukuyithola entertainment sithole wonke amandla siwadinga. So my brother, well done for ukunqoba yonke lento. Sithemba ukuthi next time esiphinde sibuye sokhuluma nawe kwi-situation efanayo. Hayi kunjalo. Thank you bro. Siphinde ukume nami situation efanayo. So njengamanje I will say thank you for the healing of the past because I've been like ngithwele lo mthwalo for so many years. Sure. And then I've been having dreams and my vision maybe manje bazongixolela nabantwana bami because they know ukuthi ngiyabathanda lapha bekhona. Peace man. Babukeli emakhaya niyabukela ke iBlack Live TV le indoda ekhali sikhuluma nensizwa yaselindelana elilandayo kudaba lwayo. Uma kuthi story sonke yasilandela lapho uzofunda olukhulu. Uma kuthi futhi niyidinga iphinde ibuye izoxoxa part 2 ivumelekile ukuthi iphinde ibuye sizozwa ngathi nithini. Kodwa ke sizwe ukuthi niyafunda niyaphambili athina ama-adviseni iluphi uxhaso nilenzayo kubantu abafana naye abangasathenjwa emphakathini ngenxa yezinto abazenze emphakathini asebefuna ukuguqula impilo zabo. Nangesho ukuthi ibandla thizeni limthathile lamfukamela lamfundisa izinto ezintsha. Uyaqhubeka uyafunda ukuze akwazi ukubuyela empilweni eright ephilile. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa indoda ekhali uhlelo lakho iBlack Live TV nisale kahle. Is the Black Live TV.